Yabo, sase luganingi, sase ngimazisile, sase Petrini la. Petrini. Sase Petrini. On the fed. Lapha nakubuka kusabukwa-ke ukuthi i-process yakhona ikanjani i-process yokukhanda amazimba la wonke ama-chiefs kubuka la i-process yakhona bachaza-ke ukuthi kwenzakala kanjani gatsheni la le factory inkulu ibuya inkulu-ke isizinto stock ya sizoza ukuthi kwenzakalani la basabheka lapha kodwa nje inkulu le factory baningi abasebenzi ya baningi abasebenzi abakhona futhi so kusabukakala ukuthi-ke okay bathi ngasondela-ke ngibuka ukuthi kanjani. Want to do that? Ya mimi kuna kwanza ndio kuna ala hapo. Kuna wa yeye ndio na different. As you see, kuyashuka indlela aphuma ngayo la ngekhaya indlela wabomvu lawo kakhulu. Oh, okay. So main aku nak tu bonangan. Bonang untuk kau ni nak tangan dah. Awak pasal tangan ya. Buat ada arai. Awak arai tuan. Kau ni nak bersih. Oh. Share le video izosiza kakhulu. Please, share le video. Izosiza kakhulu, lekelela kakhulu. South African. Njengoba kunemlayezo eminingi ekhona. Sicela kakhulu ukuthi ni-share. Process Adana ukuthi kwabila wayini so silakule factory abaningi bazokhumbula ukuthi ngaphosta lama-chips lawo mangiphosta lama-chips sasisendelwe umuntu ividiyo ethi lama-chips adliwe ingane
ingane yakho uyabona. So-ke into esiyenzayo-ke bafowethu ukuthi sithole ukuqinisa vele thina sizondi muntu. This is a South African company, so we came here to make sure we see the factory. Obviously, we are not perfect in terms of how things should be done, but we can see what is happening here. So, okungenzeka bafowethu ukuthi bakhona abanye abantu abasempini abathenga lama products bahambe beyowavula beyowafaka ubuthi. So ingakho-ke sithi abantu abayeke ukuthenga kwezitolo zabachopheni. Laba bangamasulumane ungababheki. Laba bangamasulumane abane eSouth Africa akuwo lamasulumane akhanda la. Iseshop yakhona njengamanje ngiyayibukela. Ini ngozala la bafowethu. So ifresh khona namaka ama my contact persona. Wonke lama chiefs akhanda la ekhaya la. Lama chiefs akhanda la ekhaya. Wonke lama chiefs akhanda la ekhaya. Akhanda la ekhaya. Uwona bese wabuka. Okay. Yeah. So bafowethu abaningi bazokhumbula ukuthi senze siposte video ebinama chips lawa imuhle chips. Next. Yeah. That video was sent to me, and whoever sent that video to me said these chips anobuthi ingane mazwadele ziyakhula. So we took it upon ourselves ukuthi size la ePietermaritzburg sizoyibonela ifactory ngayo ikhadi yabo now umsebenzi wabo sesiphuma ngaphakathi sibonile umsebenzi wabo ngokwethu ukubuka sisola ukuthi kukhona abantu abagangayo abathenga lezi impahla zabantu le kampani ngiyala eSouth Africa i-owner amasulumane. So-ke siyasola ukuthi khona abantu abathatha lezi mpahla mhlawumbe beyivule befake ubuthi ngoba befuna ukukhatha izi. So-ke abantu uma befuna ukuthenga iy'mpahla sicela bey'thenge ey'tolo zabantu base-South Africa, bengayithengi ey'tolo zabantu behamba ngoba ekugcineni sigcine singazi ukuthi yini eyenzakalayo. Kodwa ngokuphosta ividiyo yethu sesikwazile ukuthi sizobona la kukhandwa khona ama-chips esingasho ukuthi nomphakathi ngokwethu ukubuka la ngaphakathi sibone ngazuthi
umsebenzi owenziwayo umuhle. Siyaxolisa-ke nasenkampanini asonanga lutho, asikaze sikhande isitori, sathatha ividiyo sayifaka ku-social media kuphela. Kodwa siyacela ukuthi abantu bakithi eSouth Africa sicela beqaphele iy'tolo ey'ningi ey'dayisa lezi zinto ayiqondile bafundi. Sicela abantu behloniphe lowo msebenzi lowo. Siyabonga. So, let's name this on WhatsApp. You have WhatsApp? You have WhatsApp? Yeah, give me a number. Manje, nonke ngamaZulu nonke. Asebenza la? Awekho ngaphandle la. Okay, sifuna ukuzwa khona lokho. Okay, njengoba senibonile ngaphakathi, factory for angazi ukuthi yini le ama contact details la. Kodwa ile company le amazimba yamu snacks banibani. Naka ama products akhona. Kusema products akhona la. So njengoba sakhulumile la. Oh, le nkampani ke le the most abantu abaningi abala abasebenzi abala eSouth Africa. Abasebenzi abala eSouth Africa. Yabo sathi. Okay, baba ngicela ngishara ku Facebook ku WhatsApp ngoba ngathi ngisake busy ngani la kuphela. Yabo. Okay, yabo mama naphela. Sikhona. Ngifuna ukuchecka njalo ukuthi le nkampani angisiyela South Africa ngithi. Ukhona ngaphandle abamqashile la. Nonke la South Africa. Cha kuhle kakhulu lokho, Siyabonga kakhulu. Njengoba nizwa ukuthi bayikhulumela abasebenzi ukuthi le company le iqashe abantu base South Africa. Okunye imishini yokukhanda ama snacks, ingane zakithi ziyasebenza phambili lapha. Ziyagaya ama snacks, ngomunye phezulu lapha yana, uyathulula lapha uyafaka kule machine. Cha uthi konke kwenzakala obala. Kwenzakala nje kuleli gumbi leli konke. Kusegumbini. Kunjalo. Okay. Yeah. Yabona siqine kanjani? So clean. Yabona ayikho mama lento bathi ama chips ayagqojwa ngeenyawo.
Ayikho. Hayi, ayikho. Uyayibona ukuthi Ayikho. u-clean. Buka clean, buka. U-clean, buka. Uyabonela nani, Eh, ku-clean. nani nifaka ama-gloves, Yes. bafaka ama-gloves, i-safety khona. Alingeni la, i-click alingeni. Angizwanga mina. Alingeni. Angizwanga mama. I-click alingeni la ekhaya, i-protect ayingeni. Hayibo. Yeah, Sibeliwe bani? yebo. Sibeliwe. So lokho lokufaka ekhanda vele it's a must kumele ukufake. Yes. Oh, ama-gloves. Okay. Everything. Yeah. Njengoba nibona. Ku-clean njengoba nibona on the flow. La asiyihlabathi le. Ama-tiles yonke la. I-fresh nje enkulukazi le impela. Yasebenza ingane zakithi. Siyabonga. Siyabonga. Ukhiphe wani lapho uthethulini. Foi na Itália, Itália. Oziwazi laba abantu bafuna ubona uwazi lapha oziwazi. Ngicela uwazi please. Nansi like abasebenzi laba ngithabo bayazi abantu. Lenkampani sikephi inkampani? Semarisburg eh? Semarisburg la. Yeah. Yawa. Sekubuyisa ama-snacks ami. Nali glass lakho phansi. Shuthi uyabona umsebenzi nako uyawadla akawaphimisile namanje nako uyawadla. Uyawadla. Huh? Yeah? Nyangami wiki.
hayi siyabonga.